hayi ngikhuluma kancane ngala bafana la sikhala ngamaphoyisa amaphoyisa la amaphoyisa ashiya uSelebe indoda eyidumile ngathi nje uSelebe phela njengoba wayewaphethe drug dealer edumile ehamba noGladiator amalokuza asatshwa yonke indawo ama-drug dealer uyena yedwa owaboshwayo lo Selebe kodwa amaphoyisa onke lawa-ke angithi yonke le genge yama-drug dealer ibulala eSouth Africa akekho nenhloso izinja zodwa manje ungakhala wena ngokuthi amaphoyisa lawa kanjani kodwa kusalayo amaphoyisa lawa uma ephezulu ukuthi yasebenza kube sekuba khona i-drug dealer ephethe eyinhlangano aseyinhlangano enongwabothe ayinhlangano ethile bayalwa njalo bese kuba legama le uma kukhulunywa ngale rank general into nje yenza noma inhlobo yama-drugs i-drug uvula kamnandi uma uphethe igama ukuthi general into nje epholisa ebole kakhulu elingalela asiza lutho kodwa kusalayo konke lokhu ubani uhulumeni uSelebe-ke oyena owayi-drug dealer eyisatshwa kakhulu wayephethe amaphoyisa washintsha amaphoyisa abanje wasala lama-drug dealer-ke kwase kwakhiwa nazi iphalaphala nempucumpu nale nkandla uyona-ke namhla idla zonke iy'mpesheni zabantu umaha ushule bodwa into zakhona ngisho ukuthi-ke ungakhuluma futhi ngamaphoyisa kodwa ngamaphoyisa impilo wayemile imiswe yini uhulumeni wawafaka iy'nhlangano manje ayabulalana kuphela njalo nje elikhulu makuthiwa general phoyisa linamandla mangilesifazane liyofela lithi ngipephe ngibese ngibe ugeneral mase liwu-general liyohamba libolisa yonke into ngomdidi ayikho into ongayenza yinto ekhona le enziwa yilo hulumeni isimo esinjena-ke akekho funeka umbleme kakhulu uhulumeni kaMandela nalezi nja zakhe asishiya nazo so lamaphoyisa la ayikho into ongathi ongablema kakhulu yona uma ehluleka ukubopha angithi akuboshwa umuntu siyantshontsha sonke ngisho i-prosecution yonke ikhona ikangithiwa ama-prosecutor most they are prostitute bese-ke abayadayisa futhi kalula uma so indlela nje ukuphila ikhuni ngoba lesifo sidala kodwa-ke siyabonga ukuthi kuyavela cha esona uSelebe uyena owaqala ngokudayisa amagama noGladiator mase sithole nje information nje so yonke-ke lento idakiwe ayikho into engasiza umuntu worst part-ke mase kuzo ukuthi ubeka imali yakhe ebhenki ufethe idliwe yilezi ntsha lezi zisebenza amaphoyisa once labo general trigger excited mind uyabulala phela uma uluphekisa nomlando wokubulala so siphila kakhulu inkosi yami kulo hulumeni saze savelelwa ngithi-ke angeke ublame lamaphoyisa ngoba umphathi waboshwa waqala ubolisa inhlaba uthiwa uSelebe waboshwa wasala nazi-ke izintsha lezi ey'khona ezingopresident imdidi le namanje-ke siyahlupheka ngeke kushintshe lokho ngaphandle kokuthi yonke into koma isuhlukumeze kakhulu umuntu kwevela into eningi ongazazi ngoba kusuhlukumeze kakhulu umuntu izimo ezinjalo ngeke kodwa amaphoyisa akufuneki nje uwablame angiwablame kakhulu ngoba abantu khona into uyabona nje mawubuka la amaphoyisa kunenhlakanipho bese kuba khona onke nje kunenhlakanipho bese kuba nenhlupheko edala ukuthi manje ngubaba enengane zami nazo amadrakoni amanye ama-drugs-ke angithi uhulumeni wokuwa wama-drug dealer uzokwenza njani akekho nendaba nomuntu wase-South Africa so isimo esibukhuni lesi-ke bafethu esingeke sasishintsha sinjalo nje bafethu akukho kunye kodwa kugcine vele lokho uhlalo kakwe usizi uhlalo ubotshwa amagama hlupheka njalo nje kwaze kabuhlungu manje
no, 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 no.